Sekuvele-ke ukuthi iNkatha yasungulwa yi-ANC hhayi amabhunu njengoba abanye abantu besho. Okuqaleni kwabo iNkatha babelindele ukuthi kube iqembu elicishe elifane ne-ANC. Ngoba kuthiwa futhi uma iNkatha yafana nsense ne-ANC ngabe umntwana kaPhinda angena akazange aze ayi-achieve zonke lezi zinto ayi-achievele i-KZN. Uyaphila mntaka baba. Ake ngikuphe nakho umlando omfishane ngaphambi kokuba ngikhulume ngeNkatha, kodwa ngiyajabula ukuthi omunye umlando nawo ukuthi iNkatha ngempela yasungulwa yi-ANC, ayisungulwanga amabhunu njengoba abaningi besho. Futhi iNkatha yasungulwa njenge-ANC syndicate kwakufanele ingafani insense ne-ANC. Ukube iNkatha yafana nsense ne-ANC ngabe umntwana kaPhinda angena akakwazanga uku-achieve zonke lezi zinto ayi-achievele i-KZN. Kwakufanele nababukayo nabasolayo mabethi babuka kodwa kungafani mbamba kodwa i-liberation yomuntu omnyama iqhubeke. Mawuzothatha ngithatha nje ukukodwa noma okubili, ngithathe ibhedlela, ngithathe izikole, ngithathe amakliniki, ngithathe ama-university, ngithatha amalokishi, uyabona ukuthi umntwana kaPhinda angene wamliberate umuntu omnyama. Wayenza umntwana kaPhinda angena i-liberation esimene esibucayi ngoba kwangafanele angabonakali ngempela ukuthi kuseyi-ANC le. Akuyena yedwa-ke umntwana kaPhinda angene owayiphusha i-liberation yomuntu omnyama umshosha phansi. Ngisho abaculi bangaleso sikhathi namaculi akhona babethi mabewacula lingayisho lento elisho mbambamba kodwa belazi abakithi abamnyama ukuthi lo muntu ucula ukuthini kahle kahle. Njengelinje elalithi we miss you Manelo, where were you? Angisazi noma lalithi we miss you Manelo, where are you? Noma lalithi where were you? Kodwa maningi amanye anjalo ayi umshosha phansi. Wawungeke ukwazi ukuthi Mandela sesikhathi wangaboshelwa ngisho khona lokho. Maningi ama-sacrifices enziwa umntwana kaPhinda angene for umuntu omnyama. Futhi kuningi kakhulu okuhle kwenziwa umntwana kaPhinda angene. Okuye ngacishwa nje amagama, kushintshwa amagama, kubizwe ngani kuthuthukiswe, kodwa nje okuningi impela kwasungulwa uyena umntwana kaPhinda angene, including iThala. Sengiyalapha-ke kuthanini why kwathi makusekuphuma uMandela noma i-ANC sivula umlomo bese umntwana angabuyile eyohlangana nayo. Umona wabantu abaningi ababekade bekuyi-ANC ekudingisweni ngaleso sikhathi. Ngoba umntwana mina nje ngikhule kunecwele lithi nanga uhamba ngebhanuyu ugatshu senza umlungu, uhamba ngebhanuyu ugatshu senza nangihamba ngebhanuyu ugatshu senza umlungu. Maningi amacula ayiculwa phela amaZulu akumona lapha liyabhubha. Maningi amaculo ayiculwa ukuthi abantu abamnyama bambuke umntwana kaPhinda angene njengesitha. Ngenxa yokuthi abaningi ababesekudingisweni nabebengekho kwi-privilege phela umntwana wayesifundiswa futhi eyinkosi efane kaMntwana befaka umoya ukuthi umntwana akalungile. Umntwana ke wazama ukuchaza defender kwacaca ukuthi uthela amanzi emhlane wedada, wabona ukuthi vele laba bantu be-ANC okwakuyi-MK ke specific ngaleso sikhathi uphiko lalivele libhekene naye nje ngqo lutho seyimpimpi. Wabona umntwana ukuthi mina ngisabuyile kulaba bantu. Njengoba ubona nje ilokhuzana i-ANC igabhe o-EFF yagabha o-MK isimo esifanayo ukuthi abantu basuke bakhe into yokukuzonda. Ugcina usubona nawe ukuthi noma ngathiwa kuyabuyiswana nalaba bantu kodwa nje iyobe ikhohlisana ihlomelene. Kumthathe isikhathi kumntwana kaPhinda angene kwadingeka kuhambe wonke lama generations asengenwe lowo moya anduba umntwana kaPhinda angene aphinde futhi asebenzisane. Ukhumbule umntwana kaPhinda angene wakwasebenzisana noMandela kwacaca zimfuni lesi njobe sebuyile futhi sesebenzisana noMatamela.